Hayi boy Fano, buka ngitshele. Buka la bayafa abantu. Hawu Nkosi yami baphela bonke emanzini Nkosi. Kuhlekani wena? Hayibo. Ngoba phela abantu bayafa lo niyasineka. Kuhlekani ngempela? Niyenziwe ilima nani niyavuma. Ngazana ngifika yabona ukuthi abantu bayaphela phambi kwethu. Engabe sihamba siyokhuleka njengamanje. Wasiza uMandela wasidedelela ukuthi sikwazi ukufunda. Buka sesiyazi manje abelungu bazama ukusenza ilima siyazi thina. Nina-ke niyabhayiziseka. Awuboni nje AI ne? Awuyiboni? Noma ngabe kuthiwa yini kodwa into eyenzakala la Amanga lawa. Kanjani uthamanga ngoba uNkulunkulu wami bafa uyabona nje nawe bayakhala abanye. Yibo abantu laba angazi lento le bayenza kanjani kodwa nje basobe kuyinto engathi indlu nje kanje. Bame lapho kwendlu khona indwangu, amakhamera, yashuthwa lapho. Wena uyabona ngathi abantu bale emahlathini bayafa, abanye bale emanzini benzani? Ayikho yonke lonto. Oh, uchaza ukuthi senziwe iphuphu. Bakwenza isiphuphu nje labantu lapho. Oh, kusho njengoba bengenza isiphuphu, hayi ke asibakwazi ngoba benze-ke nawe. Benze Fano, ubenze isiphuphu nawe ubatshengise ubatshele lapho. Angazi uzokwenza kanjani. Kenzeni manje? Angazi yenza noma yini. Kodwa ngifuna ukubona babone nje akudlalelwa kumina. Yenza nje nawe ubone ukuthi wenze njani. Badlalela kwena nje ngoba wena bebenza abantu ilima laba bazoyenzeka. Manje nawe wenzekile mina ngakufaka kulayini ngakuqondisa. Manje pho yini uwini ozoyenzeka wena? Oh benza mina isilima. Bebengenzi wena bebenza abantu abazoyenzeka. Manje wena wangenzeka ngoba ngizokufaka ngakufaka kulayini. Bayifaka la iPhone yami ngicela uyikhiphe. Ifikele yona wena ngithi ojoyina lezi zinto zamanje lezi zizabantu abasha ngoba wena umdala. Ujoyina WhatsApp manje wena TikTok. Wenzani? Uzobona into engamele TikTok akusho ukuthi ngifuna ukuthi bafake lento. Uqala lento le destroy namehla akho la ugcina ungasaboni. Lezi zinto lezi ubuqolozana nefoni ukugila umngaka. Cha lezi ibonga ungangizwa iPhone ungangizwa mobile. Ungangizwa kahle kodwa nje iqiniso lengisho. Mawusushoke letha. Kodwa nje zonke lento ezenzeka kulento angiyifuni. Ziningi zivela la. Namantombazane enqunu ufuna wakhiphe wonke ngeke ngiwabone. Wenzani uyaphhi kulezo zinto lezo? Cha bengithi ngiyangena lapho kwavela kwathi hawu uNkulunkulu wami ngathi bathini nje abantu abashade nabo bonke labantu benza into enjeni. Elona ke lizwe. Hawu uNkulunkulu vele ufike nje uzosibulala sonke isikhathi. Uziqulekisa into engekho nje. Angeke ngisaphinde ngiyibone lento engiyibona la. Manje mina ngingena phi phela mina ngizamile mangazamekanga ngingena. Uthi ngibone. Ngifuna ukuphosta ngibuze egroupini ukuthi bayibonile lento. Wosuyisusile vele. Uthi hayi ke. Nakho kunye. Lomthakathi ke lobu. Yabona lobu? Awuyibona. Ungasho nje lamakati akhuluma kanjani wabuke. Azagqoke namasuti. Manje ikhona ikati engadansa nje lize liqoke lidansa lenzele into nje. Yabo uthenzeka isilimo. Yonke into inesicalo Fano. Yonke into inesicalo bakwenzile nakho phambi kwami. Liphi ikati ngitshe. Lambi liyephi ikati? Hayi la ekhaya kwenzi lokho. Ngifuna ukutshengisa ngingakwenza lonto ikati. Khona ikati elime njengomuntu libe lingaka. Likhona. Fano yabona izinto zenu zizonithakathisa lezi. Asilungile zidinga ukuthi zonke ziqoqo futhi ngizobatshela nasegroupini ukuthi ngibatshele manje. Baqondise kubafake line ukuthi ubatshengisa ukuthi ukuthakatha kumbi kanjani ngoba usudlule khona. Ungabe ukhuluma into ongayazi. Yokomelela umdala ukomelela uthi khoqe. Thula ke ngikhulume nabo lapha ebandleni. Phela egroupini yesonto bangenza no-admin. Amen webazalwane lalelani ngibona isigaxa amakati ekhuluma uthi yenza lonto wena. Hawu kanjani manje? Yini into enza? Hawu ngifuna siwaqoqe onke lamafoni. Sanganela abantu manje nabo ufuna basangane bafane njengawe. Ngeke. Sikenza into enzayo. Kumele ngenze something. Uyabo esontweni ngifuna ukuthatha i-mic ngiye lapha phambili. Ngifike ngibatshele bonke ukuthi abaphucile izingane amafoni siwathandazele. Ngoba gcwele yonke lo sathande lo. Hayi suka mani. Hayi.
Wefano Fano awulengana yizweni emadlibeni. Hawu nese ngifuna ungibhalele la kuThembeni yeso umchazele ukuthi ingubo yami izobe injani. Uyangithi ingubo yani manje? Ingubo ngiyahamba phela. Uyaphi? Ngiyala kubhejela khona amahashi. Ngiyala kubhejela khona amahashi ayikho into ekuthusayo. Sihamba nje. Ayibo lafizwe sizani. Ibulawa yini izwe ngoba mina angeke ngifake imali yami lapha. Usonza lezo zinto manje na? Cha, ngiyazi ukuthi iBhayibheli alikufuni lokho. Kodwa ukuya kwethu lapha inhlangano yomama siyayikhipha nje ukuzikhipha nje. Nesifuna ukubona nama celebrity. Angithi uyazi kona yini leyo nto le? Ini manje? Leyo nto le. Ngiyazi kuhlale kwenziwa lo nje ngonyaka bayakwenza nje abantu. Awukazi ubone. Kuyavela na TV nakumalokho nakumabona ukuthi begqokene ingubo zabo. Nathi siyakhona ke. Ibizwa kanjani into ngoba ngiyazi ayibizwa ukuthi ubhejela amahasha ayikuthuki. Ubheje yini lona le? Yini yona le? Angazi ubathe nje la kubhejela khona amahashi ngavuma ke nami. Kodwa ke ijwayele ukuba ngoJuly kusekude. Ingakho ngithi mina ngifuna ukuthi abe ngithungiyele. Uhlekani? Ngikhuluma nawe uyahleka. Hayibo. Ushitepe July. Yebo usho njalo lo mfana wakhona. Uthe itepe July. Yini nihleke naye uhleke kanje kade sikhuluma ngize ngambuza uyinila indaba zabantu abadala. Ngiyakhona ke izinto ongazazibuka nje awanene ukuthi hayibo. Uyaqala bona ukuya lapho noma awuhlekisa ngami. Yebo ngizobe ngiqala vele kodwa phela ke akoni angeke size sibheje ngoba uNkulunkulu akafuni lokho. Uyobuka nje ihashi nomuntu walo uyashi nomuntu walo sijabule sishaya izandla sikhulu. Ihashi nomuntu walo. Phela ngithi umuntu ufuna ngigijime lo ihashi. Yayibona lo nto le kodwa ngihluleke ukuchaza. Waboza into ongazazi sometimes. Bese ngiyakho isidingo vese singichazele Fano. Wena into emeli uyenze labe kumele ubhalele into engiyisho ibhalele intombazane phela. Lalela uzozwa ngami ukuthi ngifuna ayenze ama details. Yabona. Njengoba ke ubhejwa amahashi ke ubhejela amahashi lapha ngifuna awenze. Angithi nawo lawo mahashi la komela bu 4 minutes. Yebo. Ukuhamba kwawo. Cha kuyadependa phela kodwa futhi ngoya nje uhlala uze kushawo 1. Wazi kanjani saqala ngasikhatsini? Phela bese ngibuza nje. Ngifuna umsila la ingubeni yami. Anginawo kama hips ngifuna ingubo yakho ayikhanda ibe nama hips. Ubani futhi lama ayikhanda ibe nama hips. Kodwa le msila lo sehashini ongazi amabhondi ngifuna kube la. Angenze nesigqoko esinombombo wehashi. La ibipop tube. Sivele ingalo. Sangane ngaphandle ukuthi ubhala la mina ngifuna ubhalele lokho. Ngiyengibaba. Uzobhala ngithi into engangizobhala ngithi into. Njengoba ngisho ngithi ngiyakutshela uzoyibhala uthini. Hayi awubhaleke. Ngosuqeda ukubhala ngifuna nami ngeke ngiphinde la. Hayi ngiyangisanela nje. Wefano wena. Umthetho wakhona uyifunani ngempela wangifunani. Uke wasondela lapha eBhayibhelini lami. Cha ngingakasondeli. Kodwa ke phela vele imili inyawo ibaleke iyosithela. Ingathathanga umuntu. Mhlambe sisingabuza ubaba umdala. Hayibo kanjani? Ngoba la ngifake wena nje. Ngifake bese ngikhuluma according inkulumo yakho. Wena uthe mhlambe sivele yamili inyawo yahamba. Sengiyasho wena mhlambe sesingabuza ubaba umdala. Angithi ngisho ngichaza lokho mina ukuthi ngiyifake eBhayibhelini ngavala ngithi ngiyayibeka phela ngiyabuya nje ayisekho ngokuya nje ngadini kuvese ba angazi phela ngiveke ngafaka ngicimbe mhlambe ngifeke kwaba seCorinthian mayeka kaJohn bayithathile obani bayithathile abaseCorinthian hayibo kanjani ubona ubathemba kanjani uzokubeka imali ubathemba kanjani angithi abasema umlando uNkulunkulu wami yini ubhemlele imali bona imali le Mali ngifaka u20 rand. Hawu usungakhalela u20 rand. Inkulu kabi leyo mali. Inkulu kabi leyo mali.
Hawu, ngoba phela bingeke ivele imini ngiyayidinga. Thakatho uzoyithola. Kanjani? Isho ukuthi abantu bezwa ngawe le nto abakhuluma bengazazi. Mhlawumbe nababona awulali ngani mina ngalala ebusuku. Usukwenzani? Isuke ngithandaza ngithi mina ngilala ngale kwa-12. So umthandazo usebenza kakhulu zathi 00. Uthandaza wena ukuthi uma ubuye usujulukile uyakhefuzela sanokuthi uzophumaphi. Ngathi nje ubonana ukuthi ngijulukile. Phela bona ukhuluma nenkosi bezithulu. Ngathi ubugibela imfene mase uyimahluphuhluphu. Hawu, angithi abanye baya emasontweni bazibhaqile phansi bahayisa. Kodwa mase kuyimina sengiyathakatha. Ngikhethe iphile emasini. Hayi. Yovela ko. Cha isho nje ukuthi uzophuma esihlokweni. Isho nje imali uma uyibolekile uphela uthi cha hayi ngithathile. Ngizoyenzani? Ngeke ngazi phela ngithi nandla nepin top. Nganibona ngelanga ngibuye esontweni nabangani benu ngibeka amashumi beko 2 bisho ukuthi ubani owinile lezi zinto lezi indili ngalezi zakhona. Ngenze kubuyithathile asazi. Nalokhu kwamasondwana ungathi amehlo kuthiwa yini lezi zinto zeni enizithi ngithupha lezi niyongena lapha nibeke nezipini zona lezo zinto lipharala kamakholwane ojayele ukuliphakela la lizange lisondele eBhayibhelini. Hayi bo kuthiwa sikusande esifawo nesamlikayo angeke azasondele eBhayibhelini akazi nokuthi yini leyanto uzolenzani ngoba iBhayibheli nje angizokwazi usho ukudayisa. Wena wedwa wazi ukuthi imali yami ngibika lapha ufana nje la uyayithi yahlala amahora ebuka wena ubhizi awungaphandle kokuthi mina odilisayo ngangisho kodwa usudusile lapha engadini wenza lezi zinto zakho yena usuke ehleli lapha ngenzela akasondele eBhayibhelini. Mina ngamphila angeke uyayicela imali ngimnike uma efuna njengoba nawe ngenza kuwena angazi namhlanje ukuthi imali isihlelile. Hayi bo ucabanga ngena ngeke uwazi uzongithatha kubeke mhlawumbe ngokuzayo nje nawe ubipha. Uqala sisebenza siphila ngempesheni ubhizi phakalela namaphara la iqolo la. Angizimi nohola impesheni la. Nami phela ngiyahola iqolo. Awusuka imali encane akwazi ukukhanya imali encane kanje. Ngabi lo 500 bani. Into ngeke ngisho i-tip of gaze. Uzongikhalela leyo mali. Kodwa isisu sami uyasigcwalisa. Siyagcwalisisa. Noma wena isakhe sigcwale? Hayi mina sigcwalisa mina ngigcwalisa iziyami. Ifyone bani yami ngiholayo. Ngathi usakhalela u20 uthi usangitshela ngo2 bani usakhalela u20 ngeke ngakhalela imali isinto phezulu yesenti intenga yomnotho utshekile. Nakho nje umanginyuka ishumi emakhumbini abantu bathukuthela bagwanoni wabo. Imoto R20. Imali uyifaka ngaphi mhlambe la? Ayikho la, ayikho angisayifaki imali. Ukeka phela imali ayisafaka lapha even ebeleni ayisafaka imali lapha. Akulutho ngizothandaza. Ngizothandaza bomanje ngingosha. Namanga usoshaya zakho ngibonise nomuntu othathe le mali. Yolkenizi noma kuthiwa nje uNkulunkulu sithathe le mali. Yolkenizi ngibona isitshontsho ngibona uma singena izulu. Uzomenzani lo muntu lo? Wabona naye kubona ngathi hawa umntana. Hayibo efana wenze njani wahlala kabuhlungu kangaka uyagula yini? Hayibo wenze njani uphethwe yini isisu? I-depression yani manje le ukhuluma ngayo? Awushongo ngani ngibenza ukwenzela amapanado noma ngikwenzela imed lemon? Ngimangumele ngamahlaya nami ngiphathele into yami ngizomtshela amahlaya ile nyongo lenishoyo ile angazi labo student badlayo. Nyongo yani iyona le banga le depression angithi mina nikhuma noshukela yithi eksene imintambama niyahunguza manje ngiqeda nogesi wami. Yazi-ke mina ukutshela depression idalwa yini ile nto le yakho yokuthi noma into incane ingaka uyenzile enkulu usuyoshawutha ngesilale manje endlini wena hayi size siphumule emasiwambile wenza into zakho zokusuku kuyimasiphume. Hayi bo usuhambile wenza le nto zakho ngicala nokuzwa into enjalo ukuthi khona i-depression nanokuthi ibangwa yileyo nto angikaze ngizwe ngama mina ngumuntu wadokotela akaze angitshele mina ukuthi context depression uzomela ubhumphalaze ngenze kube ile nyongo yakho akho depression nje la angizwa lento ekhulumayo angizwa ngempela futhi noma ile enye into ongayenza
Cha, ngeke Ayikho ngenze enye into into kumele engayenza. ngikhiphe le depression yakuwena. Niyithatha phi lezi zifo fano? Angithi nishela kwasani. Anibheki. Idudla iyilenda awazi nje ubhudubhudu. Ngeke kungabi ne-depression. Ngeke kungabi ne-depression. Kuzomele nje kunale okay. Cathi ngiphethe Angazi phela kungenzeka nakho lo COVID wafika sigazelele. Mhlawumbe nale depression izoqala ngawe uzongithelela ngegazi. Kuzomele ngifake amaglavu nesifonyo. Konje yini? Kuzomele ngifanele okay. Kumele ngifanele ulo fonela bamanje. une-depression angithi ngizama ukukulapha. Ngenze kube depression akuyona into esicabangayo. Umoya nje umubi kumele siwukhulekele. Amen. Yebo baba. Amen. Sinenkinga ke lana. Ehene. Umntanami ke ufana usevele wavuka ekseni wane depression. Yebo. Uyena phela ungitshelile. Ngibone nje engabuki kahle ngambuza wathi hayi depression. Uthi futhi idalwa yimina. Ngaxaka ukuthi angikhumbuli nje mina ngumuntu ophehlana nezifo. Okay. Hayi, mina kanjani? Amen. Igama lenkosi malibongwe. Hayi ke ngathi izinto zihamba kahle ke. Uthi umfundisi hayi lento uzodinga ukuthi uhambe uhlala naye phansi ukhulume naye sikhuleke. Okwamanje ngabe sikhuleka nje. Okusho ukuthi singavala amehlo. Ba mina ngeke ngiye lapha esontweni ungalingeki. Ngobani? Kuzomela uyeke esontweni. Umfundisi uzomela ayikhiphe ngomkhuleko lento yakho. Ungalingi uhlanganisa amanzi noparafini. Ungalingi uhlanganisa amanzi namafutha. Namanzi. Hayi, uthi ngicimezeke mina ngifike Nkosi yezulu. Nango-ke usevele nje wane depression ngicela uyikhiphe Nkosi. Ngithumele izingelosi. Noma ngabe ungathumela nhlobo nengelosi. Iyanda isetshenziswa liyanda ngitshela iyanda. Iyanda Awuzami ukwenza ezinye izinto. Iyanda Jehova. Hawu iyanda. Awuzami ukwenza ezinye izinto ngiyacela. Hawe ma. Amen baba. Amen uthi iyanda ufana we-depression. Gijima. Yebo ma. Asengishayelwe labantu laba bamshwalense la bangitshela ezinye izinto nje ezingazazi. Awuthathi lento uhlale phansi. Bambe la ukuba Bathini? Phela mina ngibe ngingasazi isingisi. Kahle amahlami. Bathina uchaze ngibona imali ebhaliwe la. Bathini baziningi. bathi ke labantu laba abo khona imali oyikhiphayo njalo makuphela inyanga noma uhola impesheni uyayikhipha le mali uyikhiphe ubanike bona mhlambe nje le mali ihamba mhlambe sothini kuya ngokuthi nibangaki yabo basho kushiwo kanjani kuya ngokuthi nibangaki njengoba sibabili thina incane mhlambe nje ngabo noma 500 mhlambe njalo nje 500 ebese ke mhlambe angisho ukuthi uzoshona ungangizwa kanjani uma ushona yabo sebezonika mina mhlambe imali ongango 70,000 kanjalo kodwa makushona mina bazonika wena mhlambe u15,000 hayi ngeke yini manje hayi ngeke mfana nini hayi ngeke unisengiscam ke phela manje hayi mina ngithola imali encane kangaka usikanya yimina manje ngoba mina ngitshela nale mikhuba le mina bengithi mhlambe uzothola 50-51 manje hayi futhi uzongeke ngikwazi why wena uthola imali engaka mina ngithola incane phela imali amakinati ngeke izilast ngisho inyanga ezimbili ngisebenzisa wena ufuna uyisigcwili ngami phela mina kuzomela ngiyifundise ngale mali le ngiyigqokise ngale mali le wena uzobusuza na impatient ngaphezulu uthola uphinde uthole nengiroba ke la yabo le insurance yakho futhi wena waletha mina emhlabeni angimini waletha wena
wena manje sukuthanda imali kangaka asho noze ningasizwa wenze ngathi ngangithanda ukuletha emhlabeni wenza ngathi kwangumnandi ngangi-enjoya ngifunani pho lami ukuthi ngakazi kuba yiphutha kodwa yabona le mali leyo ongenzisa yona wena ungabona ngathi ngabona uyisigebengu ukuthi uyisigebengu ufuna ukuba rich ngami uyisigebengu wena ngeke imali enga-70 kodwa mina ngithola 15 hayi ngeke ngeke hawu uyabona wena nje uyabona nje uyabona udlala ngami wena okayibo kahlela mina bengithi ngiyasiza usizani umfazi ungasho njalo ngizomnyathela wena batshele labantu ukuthi akube u50-50 nami ngifuna u70 kule mali ngeke mina kanti bazokhokha la ngoba imina ngeke imina okhokhayo la shuthi nami ngiyawufuna u7 ngifuna u70 o-esika asithole 15 lela ngoba nakho ngathi ngizala yaphuma yonke yathi fuqukwena yaphuma ngempela ayiphumanga lento ngiyayazi ayenzi sense no uyazi wena ungavuma yini ayi ngithi ususecesweni zami wena ungavuma yini ukuthola 15 ayi ngithi mina ngumina wena uyimina mina nguwena ungavuma wena phela mina lokwami kuyasebenza phela mina lokwami kuyasebenza uyabona njengamanje njengoba ngifundisa ngenzela ukuthi uma sengimdala ngihambe ngotshela uhulumeni ngithi akahambe ofana nempesheni yakhe ngoba umntanami siyasebenza wena uzonginika imali njalo ngenyanga noma 10,000 phela funa usebenze uthola mhla ngifile loo nto le hayi bo angithi nami nje akunika imali zesikhafi esikoleni musuku uzodlala isihlanu ngizosenzana isihlanu mina ngizosenzana isihlanu isihlanu ngizosenzana isihlanu usithathelani ngizosenzana hayi hamba la nyakaza ngeke ngidlale wena abe ufuna ufikele nabantu bengikhuthuza mina mhlawumbe futhi wena letha leyo vele hey hawu sekuyabheka vele ngikade ngabona vele wena uthatha lezi zinto zakho uvele le mali ufuna iye wena yabo wena hayi i-15 hayi suka man hayi webhokoza ubani ulavi mani bani lo phone nayo meres hayi ke mamthembu ngiyakutshela hawu avele wayithatha yonke imali esitokfela waphela nje ngayo ubona nje azikho imali ziphelile kungenxa zakhe alright hayi ngizobe ngifonele yabazantu abadala yini uyapho neqoko ngithe qande ekuseni iqanda likhulu futhi basebenza singahlile ngiphela njengoba udla uzukhotha ibhedi ngilambile hayi ncezi vele bengizopheka vele ngithi kupheka mina la ekhaya ngifuna ukupheka nini ngicayekile yazi lonke usuku usaka imenshina lento kodwa ngingayithatha ngisho ukuthi yawonto nje wena nelithanda nje iBhayibheli goqa impela ngeBhayibheli banigoqa abaniqeda belungu asigoqa kanjani ngoba yonke into lapha iqiniso lisuka mntanami njenge example yami nje ukubone ngephasive nina niyahamba niyocula ubusuku bonke nikhiphe ubusuku bonke bona benze njani bathatha imoto bathatha ikephe bahamba ongcebeleka nina abelungu laba balikhanda bona laba ngeke bena barespecta kakhulu lizo-respectwa yinina laba balikhanda bona barespect iqobo bawuthatha nje mhlaba chaza ukuthi yini lo ufuna ngikutshele yona ngempela ngavele ngesindawo bathatha phula ngaba neBhayibheli ngazi kuthiwa latholakala ematsheni ngokwabanzi kanti babeshe abaprofethi bakudala nje kwathatha lokho nababhali kwahlanganiswa kwaphuma iBhayibheli wena uyayikholwa loo nto le awu ngiyayikholwa angithi nawe uyayikholwa i-dictionary kodwa awazi yabhala ubani awubazi abantu ababhalwe laphaya kodwa ngihlanga amagama kwasayensi leyo i-dictionary akuyona imvelo nje into angazi nami ngachazelana nani kodwa iBhayibheli phela into eyimvelo ngisho kahle uyakholwa ukuthi imvelo imvelo okay shuthi imvelo babhale kona lapha ngithi
bathi kumele uhloniphe umthetho kaNkulunkulu. Yes, njengoba ungayihloniphi Akuyona wena le impela mithetho. Njengoba ungayikwenzi, angizawukwenzi wena. Kumele ngikwenze ngoba vele ngiyabona basenzile imali abelungu lapho. Basisiqambe. Ngoba simsaba uNkulunkulu nabe ngamsabi. Thina siyamsaba. Yini lo awungichaze yini lo ufuna ungibuza yona? Ngoba kusukela uNkulunkulu yena wadala umuntu wathi asizalane sande. Manje ufuna ukwenze kake. Abanye sebekwenza ngendlela erongi. Manje uthini? Bona ngithi bayazala. Ubona ubani nobani ubona labo ubani. Adam no-Eva phela labo oqala bakhandwa. Bazala iy'ngane. Yes. Lezo ngane futhi nazo zaphinde sazenza yabo. Hayi wena. Njengoba sibangaka nje sigcwele umhlaba ukuthi iy'ngane zomuntu oyedwa ley'ngane zabantu abazali ababodwa. Iyalapho. Angikhazi kodwa kumele ngisenjalo nje. Phela uNkulunkulu efuna ukuthi kwenziwe njalo. Awushayela umfundisi wakho sizwe yena. Hayi no wangifaki lezi zinto zakho mina. Umfundisi wakho sizwe yena. Hayi ngicela ngathi Yesu kwafuna ubuze yena uye esontweni ubuze yena. Angisoze ngami lapha yibo. Ufuna ngitshele kahle ngitshedwe ngiye lapha. Hayibo. Hayi ngisho ukuthi nami angazi-ke. Angazi-ke. Nabona lento ngibuza yona angiyizwa. Awuyizwa kanjani? Angiyizwa. Wena ufuna uhambe uyokwenza isikole. Yabona nje lento oyishoyo angizwa. Hambe e-library ukwenza ucwaningo uhlukane nemphansi. Yima library wenza ucwaningo njengezinye ingane. Hayi singani vele usuqalile. Hayi bathi ngifanele uthembile. Hathi. Nami kakhulu kabi. Hama ngifuna ngize ngisho ngiyakuthanda. Hawu. Ngiyakuthanda nawe. Uthandani? Uthanda yini uyithandayo bufano? Engabe ufoka yini letha man. Hey, lalela last duet ohluka nengane yami sisatha nendini. Hawu uyayivala. Akana nhlonipho njalo nje. Habi. Uhamba umosha imizi yabantu nje. Hayi unomuzi uthatha pho wena. Umosha imizi yabantu. Umuzi siyazama. Ngiyathanda. Awuzibheke nje kwesami oqala usondliwa. Usathengelwa nemanda. Usafuna imali eshumi esikoleni. Uzongitshela efonini hayi ngeke ucabange kahle. Kuzamela ishintshe yonke lento. Ubani na velo? Yebo mntanami. Thula fano thula. Lalela uma ngafano lo. Ngifuna ukukhuluma nonyoko. Hey nama nguthi akekho ngiyazi ukuthi ukhona mani. Ngiyeke wena mani ngiyeke. Ngifuna abantu. Ubani uma wakho wena? Hey ngiyeke. Ubani uma wakho? Oh. Sukuyithanda. Ngiyamazi ngisonta naye. Bye. Ngiyeke. Yini wena? Awules. Ngiyamazi lo mama, ngizomfonela. Angeke ngidlale wena. Ngithanda nje izinto. Hayi, ngibona izinto zenziwa kuma ile TV. Kumele ngibe lapha ngikhumule yenza okwenzayo inkinga, yenza okwenzayo amandla akho vele imali yakho, yenza okwenzayo sisenendaba. Vele ngizokwenza. Kodwa sonke sayeka into esenza. Impilo yani wazini ngempilo wena? Impilo. Iyona mpilo ke le. Hawu mangavele ngalinyelwa makhwapha nemlenze nezandla konke. Noma ngisho ngalinyelwa ubhozo. Inkinga. Yazi wena ufuna ukulalela ngithi. Ngakutshela ngathi hlukana nalezi zinto ozenzayo. Awufuni ukungilalela. Lezi zinto ozenzayo. Ile phone. Mhlana wena nigolozela mhlala amala. Wayeka lokho kwenzayo nawe nikuyaka nelokho kwenzayo. Ngenzani ngeke nongithile ngenza yini le? Ngiyeke lento engiyenzayo. Yeka into eyenzayo. Thakatha. Sengiyethakatha manje. Wena wangitshela uhlale ngisho ukuthi uyathakatha. Uyathakatha. Ingane engeke. Yizo zonke lezi zinto. Awuthakatha. Angazi ngibona ngigijima ebusuku. So sigijima nawe. Ungangifaki mina lapho. Mina umuntu ophumile aywana ngibheka ngesinsango so sigijima nawe. Wakushiyeleni ubaba? Hayi angazi ngithakatha kakhulu.
Uyena kwathi Wamcisha imithi bese wadla imali yakhe. Lo muzi wonke imali yababa le. hawu Wani uyasebenza? kwakumele phela kube Pho wakha ngani ngidle. umuzi ungasebenzi? Kwakumele ngidle angithi wena angithi waletha lo ntombi ngenze njani Uyadla nje. kuphi yena kuyimanje ngithi ule goli nefebe sawubona wemami kwena hawu ngempela kusheshe bo wena hlukana lento zakho Ungamenzi into zakho lena la mama le. hayi sika mani leyo phone ngiyayivala ngizohamba ngiye lapha esitolo ngisayikhokhela ngifuna ukubona ukuthi uzohlala nesigubhu Awode ngizowenza ngithathe nayo le phone thathe. ukubona uzohlala nesigubhu esingasebenzi Hamba nayo. Usibona nje impela sisha imbwehothi. Ufika waphika ekuseni, waphikile ngo-10. Usupheka ngo-1 manje yini? Hawu, ngenzela ukuthi phela sikwazi ukuthi sidle nasemini. Hayi. Wena kade wayiqala lento yakho. Yini ufuna ikukhumbuze? Hawu, usukhuluma ngani manje ma? Hayi bo, ntombazane. Engathi usukhohliwe. Wena waqala nisafunda isikole nomntanami. Hayi. Alex, uyakhumbula ukuthi wena umntanami wayebuya late esikoleni ikakhulukazi nokulesihlanu abuye ngabo-7 ebusuku esagqoke neyunifomu yesikole ngenxa zakho. Hawu, usukhumbula into zakudala kangaka. Ngangiseyingane phela lapha. Hayi bo, uyakhumbula ukuthi wena mhlazana umntanami efuna ukuthenga ihashi ngimthetha ngathenga ihashi kuze ezoligibela emsebenzini njengoyise wena wathi makathenga ipholo. Uyakhumbula na? Hayi ke angisazi-ke. Kodwa wayengeke phela zahambe ngehashi. Wayengeke nje zahambe ngehashi kodwa ngaphi behamba ngemoto. Uyakhumbula wena ukuthi ngelinye ilanga wathi umntanami makafake isudi uma emsebenzini angafaki ingubo zesintu? Angikhohliwe njalo. Uyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga umntanami wayelele esibhedlela egula uma ngifika mina ngisuka le kamhlabelingana namakhambi ngithi ngiyamelapha wathi wena masisekele odokotela. Umntanami walala inyanga eziwuthi zonke ebikho ngiyakhumbula na? Hayi ma, wazi kahle ukuthi lesiya simo sasingeke nje sisimlapha ngemithi yesiZulu. Uyakhumbula wena uthi mhlazane uzoshada wena wawungafuni ugqokisa idwaba nenkehlo ufuna ugqoka ingubo emhlophe njengabelungu ngithi uyakhumbula na? Nawu ngeke phela ngishade 3 years ago. Imishado yesimanje isifaka ilokhu njani ingubo zesimanje ngabe ngemhlophe noma ngomunye ukhali kodwa wesimanje. Futhi umshado wesiZulu mina ngizange ngize ngiphike. Ngathi ngizowenza kodwa uma uzoba modern. Hayi bo ukhona usagqoka isidwaba manje asinge isidwaba esikhathi samanje. Hayi ke ngihlala ngami. Oh. Uyazi wena ngiyabona ukuthi hayi ngikhohliwe. Ngithi uyakhumbula yini ukuthi wena sahamba nayo saya emngcwabeni ehlobeni kwanongoma wena ungafuni ukupheka idombolo njengomakoti wafuna ukupheka ukhala. Wathi wena hayi izipho zakho zikulungele qobe ipoto. Uyakhumbula na? Hayi bo, ngithi khuzela wemakoti ngithi khuzela akubo makoti nje. Wena ngiyabona kufanele ngikulayele nje ngishaye phansi nawe ngoba ngiyabona ukuthi no kini ngathi ukuthi abawenzanga kahle umsebenzi okumele bawenze kathini uzogana. Wena sele ungakwazi nje wenza izinto eziphambene nomthetho. Engathi uyakhohlwa ukuthi mina nomntanakho singama-couples, sishadile savumelana enkantolo, siyi-community of property. Hayi bo, lalela la ntombazane, uma ufuna ukugalela la kwami uzokwenza into eshiwoyo. Usakhumbula wena kushone indodakazi ekadadewethu uThembeni njengomakoti kumele nihambe niyomgeza. Wena-ke nje umakoti omdala nawabonke wagoloza uyogeza isidumbu wathi wena uzongena amabhadi.
vele ayisekho nje vele into usazoyenza noma ngiyabona wena ufuna vele ukuthi uyeke umntanami uhambe uyothola abantu ufuna ukumnela imali uyamnela wazibambela nje ilotho nje lale ngiyazi ukuthi umntanami akaholi into ethile la esebenza khona kodwa ngiyakwazi ukubona mina uNonkiloyi umefuna ukumela umntanami igazi wasibindi nje sokungiphendule njengomakoti fane ngabe wena ubhekile phansi yakuchobozela uthi yebo mama thina sasiyithoba kabili iy'khathi zethu mina abona-ke wena-ke nje futhi hayi mina ngithi angikaze ngibe nomakoti futhi nje nkosi yami engathi angazi ngiyenze njani zolo loku buhamba utshela abantu ukuthi mina ngiyakuthakatha wena kodwa ngihlala ngikubeke emthandazweni yami ukuthi uguquke nako ucabange njengomuntu kodwa wena uhamba ungikhuluma kabi nawenzani yini le ngakudlela yona ngoba into yenzayo nje ubamba umntanami ngale nkukhu yakho eqothulile umqedile futhi wena wangifakela igobondela kade ngabona ngoba umenye wakho washo nje wakhiphisa akakwazi akasenawo nje umthambo kanti umntanami mina ngasangiza ngunini wangicelelami ibele mina nje bengizama ukuyenza ukuthi ngenze into le engenziwa lo mbani yini osho mina uthomisuka lapho wavela uhamba le egoli wena uzongitshela ukuthi ufuna unibe nomuzweni nithini ngami cha iyangixaka-ke le nto esuyisho manje ngoba phela nebhayibheli liyasho ngibona umuntu webhayibheli nebhayibheli liyasho lithi owesilisa uyoshiya unina noyise ahambe ayogana ayohlala nomfazi kanjalo-ke nasentombazaneni ngiyacela ukuthi nayo into owayenza-ke mina nebhayibheli kokuqala awazi awulazi kahle yabona nje umuzouchazela uthathe into ongayazi kwawena ukuthi ichaze ukuthini uzovila ngayo ayicomba uzosha lalela la wenzami sasha isikhathi sakho sadlula hayibo mina ngojubhilika wena ususifanisa nami awusufani futhi nje into ezazenzeka ngo-1980 bani manje si-2020 ba 2026 so-ke ungangitsheli-ke mina ukuthi mina kwenze ku-1 no-2 no-3 azifani lezinto futhi mina-ke nje nabazali bakhe lokangishade naye abafani nempilo esasiyiphila ayifani vele kudala kwamele ukuthi indoda ishiyise nonini nami ngomjalo hambe sewaphumuzethi ngoba kwakudala manje izimo zishintshile nomthetho ushintshile abanye bazothi ngiyadele kodwa phela nawe ngazuzukhuluma kakhulu-ke manje sasha isikhathi sakho sadlula nje sekuphelile wakotiza wawagana ngendlela yakhona ngendlela oyithandayo yakho kwakuyilungelo lakho nawe manje nakho-ke 50-50 yabona ngalapho-ke wahlala umtshele kona uhulumeni samdalela angeke kubone lokho ngisebenze kanzima kabi mina ngifundisa le ngane ngiyikhulisa yeke ukuyifundisa ngisayikhipha amakaka yazi
nje uyophuma ngeke kunzima. Ngasuka lapho ngayiseva futhi ngizimali zami engangizithola belungu ema-cottage. Ngigcine abelungu. Uzamtshela ukuthi konke okwakho. Hayi nami ngifuna ingxenye yami. Angisho ukuthi ngiyasikizisa isinqumo sakahulumeni kodwa nami njengomzali kufanele ngibe nengxenye lapho. Hayi soke sibukeke. Umthetho soke sibuke phenange. Ntakumbombo. Soke sibuke ukuthi inkantolo yokuthi nemhlazane kwenzeka. Uyabona nje lowo 50-50 wama-percent ukhohlwa yiwona. Yena umntana makuthiwa ngiyadivosa. Yena ngizwe wena makuthiwa ngiyadivosa. Umntanami uthatha 50%. Mina ngithatha ukeke. Usho njalo. Mina ngithatha ukwenza uthatha 20. Wena wasekunani? Ngoba awufikayi unephini. Kuqasa nekomo yodwa nje la esibaleni ngenxa yakho. Sathatha zonke iy'nkomo Uthi mina ulokudla ngikudala. Ngikudala nje. Kahle kahle sengabe siyaphuma siba nomuzi wethu. Naku usale wedwa nje wophole nami nje ngophola lami. Ngihambe ngobra emzini wami. Ngihambe nangibidikoti emzini wami ungekho. Uzoloku ungimemele. Hayi uhlukane nami bani. Khathele wena. Nami so tinggitan. Lagi makoti. Angiyazi ukuthi indoda yakho umntanamtheni useGoli. Phansi emgodini emajukujukwini omhlaba. Usebenzela wena ney'ngane zakho zakusasa ukuthi ibe nesaseqhazi. And laphayana impilo yakho isengcupheni ngakho nomyini angabuya ngebhokisi noma inini. Cha ngikhuluma kanjena phela ngoba ngiyabona no engathi izinto ziyaphuma esandleni. Lento yakho yokuthi uma uye edrobheni uyothenga idosi noma kukhona izinto oyozenza indlela ogqoka ngayo angiyithandi. Hayi uchaza uthini? Cha vele ugqoka ngale ndlela osho ngayo yona ngiyayibona ibekezekile kodwa-ke umqala usuzofaka ne-makeup ufake ney'nzipho ufake yale misiya yakhona. Yabona Ngisazile. ichaza ithini Ngoba phela ngisuke ngiye edrobheni, futhi edrobheni kube muhle vele. kwenzela ukuthi kube kuhle. Hayi bo. Uma umuhle vele asikho isidingo sokuthi ube futhi vele uma leyo nto khona uyayenza uma kuzofika umntanami vele efike vele eGoli uyenze le nto wenzela ukuthi phela akubone umuhle. Cha wena uyenza
imali awuyenzi leyo nto leyo uyenza ngoba edrobheni yini ofuna ukuthi-achieve ithini igoli yakho eyami indoda ayinankinga uma ngidrobheni ngigqoke kahle sebengathini nje abangani bayo uma ngihlangana nabo nabantu akabaziyo sebebona nje ngiyigcaba lomfazo othoyize edrobheni. Phela akunandaba ukuthi abanye abantu bakubona unjani wena into obaluleke ngayo ukuthi ube muhle umntanami uphile le nto yakho yokuthi usuke la ube i-slay queen ugijime uye lapha edrobheni kube ngazuthi yakumafilimi ngathi uhamba ko-red carpet angifuni kunalama-cox akho lawa amakhulu owagqoka engazuthi labantu abaya kuma-magic ball ufuna ungashise lawo malo futhi enye isikhathi ngizokwashisa mina kuzokwenzeka ngizoshisa mina uma ngingiphilise ngoba uma usugqoke lento yakho nendlela ohamba ngayo iyashintsha emgaqweni ngoba ngiyabona cha ufuna ukushela ufuna abakushela hhayi-ke ngisaphila yabona njengoba ngiyila ngiyiso lomntanami ngisosha ngiyi-bodyguard lakho ngigadile hhayi lokho umuntu ozokazame nje ukuthi athi sorry kuwena awungeke ngingacesha zinkukhu yini inhloso yakho yini inhloso yakho waphe iyodwa inhloso yomuntu wesifazane umeyihamba iphuma ngaphandle kwasekhaya echotha echeleze enalento yakho ukuthi uveze ukudla komntanami ama-activate lawa uziwafuthe ngakubona ngenye ilanga wathi banistreng usanike kamnandi ekabahi ikhaya ezisondela kuona elela ngiyazibona iy'ngqondo zakho ntombazane i-cleavage sengishayisa nomoya kumele nje shaya umoya uma umuntu kuba la angikwazi ukushisa umoya ukhona wena engakufana ngabe nginomuzi wami ne-cleavage nginayo ngenza ukuthi ifile good ngifuthe ngespreyi icolezela ishaya umoya nje nayo iyiphefumule hhayi ngoba ngisuke ngifuna abantu ngizobenzani mina ngithanda oyedwa uyamazi into engimthandayo uziwenza colezela amela lento ukuthi umejike elangeni uthi uxhophe ube nama-bling-bling la afakwa layelo ubenze imishado yesibili lalela-ke lalela iyaphela leyo nto uma uyedrobheni ufika namhlanje angifuni ukuthi ugeze angifuni ufake ilolo on ungakami ungafuthishe ipeyi imfethu kubeka ngami ngabe ngifake isichitho ingoba ngivinje ukukhona kodwa lento yakho ikhifuni ayikho leyo nto hayi uzokwenzeka nje ngiyathanda noma awuthandi uzokwenzeka and isinqumo sengisithathile uma uyedrobheni nje wowu so-ke nayo nto yakho yokuthi kulokhu ngena iy'ngcingo la ekhaya ufonela abantu engingabazi angifuni yazi ukuthini angisaphenduli ngisho nakuthiwa ama-salesman angifuni akuyafana uma ngiphendula ngakho-ke sengidicayidile ukuthi ifoni yami-ke ngiyidayise sasebenzisa le yakho uzokhipha ungangiphenduli uzokhipha iphini yakho ifoni ihlale laphaya phezu kwetafula njengalezi akudala indlingi lezi kri bese yisebenzisa sobabili no-WhatsApp wami ngizofaka ubanikile besekusonkeni bazokufaka igroup ifoni yami ipersonali ufuna abangani bami ama-colleagues ngifake nama-CV vele zizokhala ecingweni lifoni mhlawumbe futhi ama-salesman kwesi sikhathi speak of the devil sorry ngisho ukuthi sisakhuluma ngayo le nto asengatsho ukuba lezi nto engizibukayo uwe wonke lo mfundisela imikhuba lezi nto futhi ozenzayo lezi zobengakho ku-TV zasebenzisa ifoni yakho thanda uyathanda zasebenzisa ifoni yakho nje okwesibili ngingaze ngikhohlwe i-bank account yomnyeni wakho ongumntana wami
engamzala wavunjana inyanga ezu-9 isizophathwa emina. Uyabona lapha imali akusizi futhi ugole zami ngoba ngikusize ngalutho. Isizophathwa yimina le mali, ngitshelile naye ngimfonele ngamtshela. Ngibone ukuthi ubengabazi ngakho-ke ayikho nento angayenza. Uzoyithanda futhi, uzoyithanda nje, uzoyithanda. Uyabona le uzoyithanda impela and futhi ayikho into ongayenza ngalokho. Noma siyographi sihamba sobabili, uma ngidinga imali esitokfela uzomunika, uma ngidinga imali yokukhokha esontweni uzomunika. Yini oyenzayo ngemali ngibona into oyithandayo nje uhlalisana uyaphuma uyahamba uyaphuma namagiyazi. Bonisa umama manje angendaba ukuthi bashadile nabo. Uyayibhubhuza iqeda imali yomntanami uyothi angaguga nje engenalo lutho ephaketheni ku-0 ngenxa zakho. Uyicabanga nekusasa phela ntombazana. Never. Ngiyabona-ke lapho Angithandi into enzayo, angithandi nje. Hawu, angithandi wangempela futhi. Nalezi y'gcobe ey'gcwele lapha endlini yakho, mina ngiyaqala ngoba ukhona uvaselile ikhempa noma idona. Wena nje angazi kukhona ubhale umoshakayiza lokhu okunye angazi nathi ntontoni omunye udeyi okunye ubhale ukuyesiphintontoni ilanga lasho lacima kahle kahle yamosha nje. Njengokuthi ugcobe into ezu-7 ngesikhathi esisodwa usudlala ngomntanami imali engaka angenza futhi ayigcoba. Yakubona mina ngigcobela uvaselina nje ibhulekile. Ngingikwazi. Uthathulwa yini? Uzomthathulwa yini? Kahle boyena. Ibhusi ngangiyigcobe yini nendoda yakho. Konke nala ngaphambili. Ubona nje wena usumthanda kangaka nje. Kungenxa yebhusile. Angikazi yona usuzothi izokujabula ebusweni ukuthi uchaze ukuthini. Ungangibuka mina ngijabulile. Hayi suka mana uhambe olima. Awuhambe emasimini wenze okwenzayo. Hayi. Umakoti besimanje angikaze ngibone into enje. Uzongitshakule kodwa sekwathathula ibhuzile uvasina loyo lokhu kubese begcoba wona. Sami kazi ngenzani ngizothola isidwede samakoti. Ayisibuhlungu kazahle umntanami sami kathole umfazi wangempela ayikho phela lento ayikho akusiyo umfazi lo wenzisa kwingane. Shuthi uma ngingathola iy'ngane zizoba njani-ke zizoba wese uzozala iy'nkinga nje ngethela iy'nkinga zodwa. Shuthi iy'ngane zakhe zokuqayezemile lapha ngize ney'nkinga. Makoti, waza sizothandaza. Hlala khona la. Ngithandaze makoti ngizwile. Laphaya eGoli kune-strike. Ngakho-ke ngiyamsabela umntanami ukuthi uzoba nomzimba. Sizothandaza ngivele ngisakhululeke ngiphinde ngihambe ngisebenza. Yebo. Ngizothandaza Cha, imina uzothandaza. Imina uzothandaza makoti kade ngayiqala le ndima. Ngibula futhi ngimdala nawe. Futhi uma ungathandana manje unikeza serious. So imina uzothandaza usungalandela nje ubeke lawo magama. Amabili amathathu ungabhabhalazi kakhulu. Ngoba ngiyanazi ngesimanje. Kumele nami ngiyithuka ngiyaqina. Ngiyaphapha ngibe ngikhohlwe phezulu umdala nami. Kumele uma ukhuluma naye uzithobe. Ukhulume yonke into isuke enhliziyweni. Into enyaziyo nje imali nkosi imali. Angicabange nje ukuphila. Hayi kuyazibala amehlo. Ngadlangadla izulu. Kakaramba. Ngicela nkosi usingathi nangumntanami laphaya eGoli.
sebeyabhekisha-ke abanemihobholo bafuna ukunyusela iholo. Nkosi yami bakhohlwa ukuthi leli golide akusilona labo kuphela nathi liyayifaka ingxenye empilweni zethu. Imihobholo yabantu benkosi yazi ukuthi usathane akekho omunye. Ngakho-ke inkosi yami ngiyacela ungivele umntanami, mhlawumbe-ke uma ukuthi sekuyisikhathi sokuthi akahle ngebhalede mina makoti ungiphazamisa. Uma sekuyisikhathi ukuthi angesiphike icebo lakho kodwa ngiyacela nkosi yami-ke ahlangane lapha ekhona nokuyisipetshana nje azokwazi ukuthi aphahlaze iqanda. Nkosi yami sikwazi nathi ukuthi unekhansela kube khona into esizosala siyikhombe. Nkosi yami ukuthi nangu-ke umntwana akamshiyile ngoba umakoti wethu lo esinayo hhayi ushaya phansi ngonyawo uthi Nkosi le nto wayisho ezizalanani nani yena akayizwa kahle. Kuyafana nokuthi nje awuziculela. Nkosi yami ngiyacela Nkosi ungene ekhanda likamakoti wakwami ake ahluzeke naye abone ukuthi hhayi yena umakoti oqotho, hhayi yena umakoti olungele umntanami. Uyazi-ke Nkosi yami ukuthi phakathi kwenhliziyo zabo lento yaziyo iyona nami ngiyayazi. Vele umakoti wakwami akamthandi umntanami, ufuna imali yakhe uyamchitha nje uyamqeda. Yingakho Nkosi yami singakakwazi ukukhanda umuzi emhlanga ingenxa yomakoti kangabe nathi siphile majahidini amakhulu. Nkosi yami singomakhelwane nalaba abamhlophe abelungu phela Nkosi. Manje-ke imali zonke zithatha yilo makoti kodwa-ke sathini kodwa uma kungikhando lakho kulungile baba, kulungile ngithi makenze thina sesizodlala izitho ezosala kuyena. Nkosi yami ngiphinde futhi nginyuse ngokuzithoba uma ngiqeda nje ukuthi amen, njalo umphongolo oyithandayo ngoba lo ozothandaza umakoti awunawo ubehema nje ngiyazi uzobe evehemela nje ayikho into ethini azobenza ngaleyo mthandazo wakhe. Njengoba Nkosi sengizowavula amehlo, shaya-ke amaphiko phezulu umntanami umenze Nkosi abe nogqozi, avuke amatende Nkosi adonse noma yiphi umuntu wesifazane oseduze kwakhe. Nkosi yami ukuthi atshale imbewu ezomila uma yena engasekho emhlabeni. Uxoleke Nkosi yami kulabo abonile bathatha amalobolo ami, iy'nkomo zikobaba abazishiya ngenxa yokuthi uqhutshe isibongo. Kodwa-ke kungenzeka ngenxa yabantu abafana nalo abangafuni ukwenza izinto ezazenziwa nasendulo. Yazi-ke Nkosi ukuthi wena ubona izinto ongakenzeki. Uma kwenzeka-ke umntanami waphahlazela amaqanda, ngicela Nkosi kuye noma amathathu kube nje amadodana amabili nendokazi yodwa. Ngoba Nkosi indodakazi senze ukuthi kubuye lezinkomo ezamosheka bese kuthi kula madodana siyabhalansisa Nkosi. Kungenzeka enye yawo iyitabane kodwa Nkosi yami senzela ukuthi uma lenye angeke phela zombili zibe yizo kodwa mayodwa iyokwazi ukuthi ikhule isibongo. Lenye esingakwazi ukuthola le ndoda nayo mhlawumbe kubuye la malobolo esiyidabule. Nkosi yami ukuthi shaye inyoni embili ngitshele kodwa-ke icebo lakho lingelihle. Wena uyazi ukuthi uzokuhlela kanjani lokho, kodwa ngiyacela ukuthi noma ngabe yiphi iqanda elizophahlaka iy'ngane zami zibukeke.
abazukulu bami. Amen. Achawuni. Angazi umuntu ohlalele kanje. Umthandazo njani lona? Kodwa ukwazi ukuthi ukhwahlelele uqeda kukhuluma nomuntu ophezulu kangaka owasidala thina sonke. Hayi ngeke. Awulungile. Hawu. Kohlakele. Nawe ungathandana noma yiphi indlela ofuna ngayo. Sekusikhathi sakho sengiqedile umphongolo sengivalile indlela sizawunyusa manje zisezibili. Nawe volo wakho uthandaza. Baba. Bacela futhi ukonakala. Ngiyacela Nkosi uzwe mina. Unkulunkulu wami ngisacela ukuthi umekwazama nje ukufaka lo mdundo oshiya wakhe wabantu besifazane. Umyeni wami thumela istroke Nkosi ushawa umyeni. Ushako ngobale indlebe nezandla nomlomo. Ngoba ube kunjalo nje kungenxa zakhe. So umlomo uyadala. Ngakho umlomo wakhe ungadala into enje wena Nkosi ngicela wena umthumele ngezulu. Mangenjalo uphinde futhi Nkosi wenza ukuthi umuntu uyazama umyeni wami uyifaka lento ungaphumi lutho ungenzeki lutho liwe nje Nkosi liwe Nkosi yami ngicela uzwe mina Nkosi ngingumfazi ozithobile Nkosi ngenza into owawushilo Nkosi yami ukuthi ngihlale ngentombi kuze kufike emini ngenze njalo Nkosi manje ngigqabeza ngomamezala obole kangaka Nkosi yami ngizwe mina izwa mina Nkosi ngikwenzile okuhle. Hayi fine. Makoti. Ungasho kanjani into enjalo? Ufuna ukuthi umntanami angakwazi ukukhipha uketshezi. Awulungile wena. Kade ngakubona ukuthi wena awulungile. Hayibo. Ngizama ukwakha lana. Angizonyashuleka ngizama ukulungisa lezi inkinga wena ungakhona ukuzilungisa. Hayi wonakele wena. Wonakele. Ngiyafisa ngathi umthandazo wakho ingajamba. Wonakele kabi wena. Hawu. Ngiyazisoma sengizizwa ngisothandaza. Awumakhohlwa lutho wena. Sesithe nje akangabuyi le nyanga. Hayibo ngubani manje? Ila lathumele yona ngoba uvele isanda ubuya njengoba kade kushoniwe la umnganakhe ngenzansi kamoyeni. Ngathi nje hhayi akavele ahlale eGoli ngoba phela iyimali nje Nkosi yami kuyimali usuke eGoli uza la eNatali. Ngeke kuyimali kude kabi kwaZulu bakithi uhlale eGoli. Ngeke ehle kabili ngenyanga kumele sengicabangeleli naye. Khadi angigcina kube njani? Nakho-ke ile yonke into engiyazi umntanami uzazakhe wena. Njalo mekuyenza vele umshove ngale nto yakho. Njalo mekuze umshove ngayo. Hayi ngeke usebenzise ikherothi. Sebenzisa ikherothi ngikhuluma lento umntanami ngeke. Angashona phela wena. Hawu. Anginandaba. Ngibheke mina ngihepi kanjani. Yebo ngisebenzisa wona ikherothi. Selokhu nje ahambe uyise. Iminyaka leminyaka uba 28 years old. Angishiye. Ngisebenzela ukherothi nje noma yini and futhi awukhulumisi. Ungahleki, serious. Hlukana nje nomntanami. Hayi sisi. Sekubuza ithishu angizange ngibone ngoba siyithenge eningi-ke ngiqiniseka sokuthi izoqeda inyanga yonke ngibona ingasekho. Hayi khohlwa sisi ithishu le nje ayikho. Hayibo ngubani manje? Ngithishu
imshinizi ngivele ngayivalela lapha ebhlokhini yami uphila khathele wena uyabhosha nje uyazi ukubhosha nje senini intambama ukubhosha uyabhosha nokuthi mosha nje ukudla komntanami uthi uphuma khona ukudla ungene efrijini uluma ne-apula uyaphuma uhlepula nokherothi aloye ukudla nokherothi udle ngendlela le ngisho ngayo ukhohlwe nje into ey'ningi uloke lomushana nokudla sila ngamaphepha angigcinami nophepha agcwele pho uzojwayela nomuthi wamanzi sancane uzoshilika ithishu nje yokufina sibana nethishu iningi impela ithishu kodwa nje ingasilastinya yonke ngoba kumele wayisebenzisa manje ophinya midala yaphila kumele uthathe imali futhi uyothenga enye ithishu kodwa nami ngathi usukhomplene nayo nkinga njalo nje uyakhomplina boze ukuthi ibiza kabe nje ithishu ngeke njengoba urola kangaka ngithi iroli lilodwa ndilisebenzisa ngosuku shuthi nje kahle kahle umasho 10 rand ngosuku 10 shuthi kahle kahle 300 nje ngosuku ngiyawubhosha hayi nokuthi ngeke ake ushintshe nje kube umuntu mina ngiyangalethelethe ngoba ngiyakathatha esontweni ngihaphe kabi phela kuba yinto yakhe ngabe ngisethuneni manje noma esibhedlela ngilele ibikhoma alilake tobomi shuthi ushita manje ngesandla-ke njengabanye into abakayikhonja angeke ngisenikwenze lokho hayi gama lomuntu imali phela uziloku ungibuza leyo nto uyazi ngikhuluma ngobani ukushitaka ngezandla nomsebenzisa amanzi nale TV esiyibukayo lezitho idlala into eyodwa njalo entweni siyakhokha wathi si ngoba umyeni wami okwenzayo cha phela uma kukhokha yena fanele sikhokha mina ngithi umntanami wavundala yamu-99.9% ukuyena chaza ukuthi-ke into ayenzayo nongibalisele wena ndawo nageni yakhe uziro nje ungasithi ushoda ngegazi wena uzoba yuzilesiyena ulozo ozonikela kumele siwanyuse lama-channels awungeke ngeke uzunyusa ama-channel makoti hawu ngafa ngeke uze kubone lokho usho ukuthi uzokhokha malini ungada umcabangele umntanami akayibuka i-TV uphansi emgodini emayini uyajuluka kulelithiya zolosi yena khokha usukuhlala kabi hayi udlala kabi bona ngiyabona igcino nje uzifakaza ngempamende kabi hawu udlala kabi utayiwe udaba uphiswa awusukume kuhambe etoilet yangikasula noma ungabekezela sisi ubekezele nje ubekezele kodwa kusalayo angikize ngimnike thishu ngingimnike ngingamane wenze amanye ayizimkele vele waphila nokuphiswa-ke kade ngiphisiwa yikho ngempela lalelayo ukhona-ke into ebengifuna ukuyikhuluma nawe okuwukuthi-ke bengingazi ukuthi ngizoyibeka kanjani uyambona uphindile lowala ngendlu oh yebo ngiyamazi uphindile lo ayibo uphindile ngosamsonele yebo lonengane uphindile hayi awumphakathi ngosababazi njalo unyaka uyazayo so ngenza uphelile ukuthi achaze ngafike imidlalo eminingi unamaqanda amaningi so angizwanga cha usukuphazamisa ngeke ngiyala usukuphazamisa makoti alisakhuluma mina umuntu omdala awazi ukuthi imali ngizothini isibindi esikakuthathaphi ilungile engakwenza awazi
mina ukuthi uphindile kube uyena ozizalela abantwana la ekhaya. Hayi ngiyabiza ngisehlane la. Yazi ngisehlane. Hayi bo, wayithukisa nangithi wena awufuni. Into ongayifuni le wesithathu lo nyaka ushadile. Isikhathi esikahle. Awu, wena uyayibeka imali. Uyayibeka yini imali wena ngoba phela into yaziyo kuthenga ama-tissue box ukhokhele nama-TV, ufuna ama-TV abiza. Ngiyasothi khona imali oyishijumisa ngasese wena. Mhlawumbe wakhumuzisa moya ngikuthole nje. Uzokhumbuza ngisho hhayi. Awu ngehlala sengizifonele izihlobo. Abantu abadala savumelana nje uyabona nje laba bane emkhondweni. KwaNongoma, iSentendle, nalaba la elokishini embala. Awu ngiphindile kahle lena. Hawu, manje lokho ngicabanga usamnenga yini? Hamba Ntombo, susala sincenga. Awu, ukuthi becathi uzoncenga mina. Habi. Yazi noma ukuthi ngiyabona. Bona ukuthi la isekhawonile. Sekhawonile la yi. Angingani. Ngabona nje wena. Layilani sokunika nginyangane ezimbalwa. Ngoba phela se-understand ukuthi umkhwenyana une egoli awumtholatholi. Sokunika nje iy'nyangana zokuthi alokhu ebuya ezama. Nawe phela uyivule yonke makoti. Hawu, awukwazi ukuthi udedele kumkhwenyana yonke into. Mhlawumbe wena funa uyivule kangcono lento ukuze ukwazi ukuthola ingane ngoba siyahamba lesikhathi nathi siyabadala ukuze sife. Zile endlini encane. Ngeke nje ngihlanye kanje. Inhliziyo kaJesu, emini sengizoqashwa. Amen, bakufundise.
Ngiyacela baba, okay. Baba, ngicela ukuthi ungilethele umkhuleko la ekhaya. Phela lo mkhuleko awuspeshali. Awudingi omunye wesifazane. Udinga mina nawe baba. Yamenemene ndini yazi angazi ukuthi yini inkinga Hayibo. kanti ubukhona Hayibo, njani ngehlisa umoya kwenze njani manje? lalela inja yakho idla amaqanda ngifuna ke ngizwe Hayi buthi yahlala intombazane. angidlali ngiserious lalela le ngane yakho imithi Basuka isibane yami nisiqiniseke ngalo ngoba mina angiyazi lento oyishoyo. angidinge isiqiniseko imithi isibe nje kwaphela imithi isile Hayibo, wazi kanjani? hayibo usho ukuthini singazi kanjani hayibo Ngibuza ukuthi umbonile yini? Umbonile kufanele mithi? ngimbone yini ungitshelile umntanami ukuthi uyena nje umithi Kanti nawe uzwile, awubonanga. Bakhulumile ngezinto ongazazi. Ungathi beke bangaka abafana kule ndawo. Ngathi zingaki
insizwa uzogqanyelwa le yami. Ungelena mathupha umntana. Yena loyo uzogqanyelwa le yami. Hayibo uzama ukuthini ngale nkulumo? Uyazi uma uyibuka indodana yami usuwahla. Uyabona baningi abantu ebingathandana nabo. Nize nilibambe lingashoni. Wayithele. Ngikuzwa ngisemnyango kwenze njani ma? Yabona wena. Lalela. Umthisa khona imithiyani ngale kamambeje ngoba amazoma mahalungile futhi unonya. Awu yazi lento yazi kwenze Awusakwazi ukukhuluma manje. Yini inkinga yakho? bengisazochaza ukuthi Lalela-ke. Kuyasiza ukuthi-ke seyihlawula le ngane. awu ma uyazi nje ngengikwazi ukwenza lokho. Uzovinjwa yini? Angisebenzi futhi imali ekhona funa ngiyofunda. Uyihlala isikhonkosini. Uyabona-ke le mali bengiyibekile ukuthi wena uyofunda sothatha yona le mali uyokwenza ngayo inhlawulo. Bese ngenze njani? Uzozibona phela nje usuyindoda. Ubucabanga ngempela ubucabanga ukuthatha amathuluzi okwakho umuntu uwasebenzise ubucabanga uzophuma Awu ma bengithi ngiyayidlalela. sebenzisa lokhu sebenzisa lokhu bonke abantu wavele wakhetha ingane kamambeje. Cha ukuthi uzinhle unaleyo nto uniniva vavungodwa. Imnandi kakhulu mhlawumbe. Awu hayi ngiyaxolisa ngikuphinde kwenzeke. Yazi yalutho nje. Suka. Janet, ngicela wehlisa umoya. Bekuyiprank nje bengiyiprank ngidlalisa hawu. Kanti awusadlalisani wena? Ngizongena i-night shift namhlanje. Kodwa ungangidlalisa kanjani kanjalo wena? Hayi. Indaba yakho njayisa. Imaki, ubambe kancane. Nakho engazuthi la isala kutshela sesibona ngomopho. Bamba nje kancane. Yini? Telefoni lami lezi ngiyacela tu. Hayi, wangitshela nje into engahlangene nazo. Ngineyinkinga eziningi ngabe mina ngisanda ukulahlekelwa 20 million. Wena uzongitshela lento ongitshela yona. Akho ambulance engizoyifonela mina. Akho ambulance ngangikukhuza ngithi abafana baza kuhetha. Wathi udla ubusha bakho budle wedwa ke ntombi. Ngicela ubambe kancane ngizobe ngikufonela nje intini. Ungabusafona yenza kenze. Hayi angisaziki. Ngenze njani ke mina nje ubususu kulala phansi. Hayibo. Yini sisi? Yini? Hayi avuke wena vuka. Hayi yes. Usiyaphi? Imaki. Phela mina ngisengasebenza emahashini. Ngangikwazi ukubona umuntu uyashi mase lizozala. Ngakwenza nawe imaki. Ngenze njani? Okay, imaki ngiqala ama-centimeter ukuthi asengakanani. Ama-centimeter. Naye ungakhathazeki. Wenza ngikhathazeki. Imaki vula nje mlenze. Nakho-ke. Nakho-ke. Hawu yeza Nkosi yami. Yeza. Uyabona-ke manje futha-ke. Futha. Uphushe. Ngithi wakho umnandi ufaka. Wena manje shase ngathi iyangena kodwa ibiphuma le. Uyima isaba ngaka. Thembi. Waqala nini ukuyenza lento? Awusakwazi nokukhuluma njalo nje. Nantsonke. Nanti ikhanda. Yejeni. Yini le? Ngiyaphupha. Hawe ma. 12. Angibani futhi ngase ngifonela Nkosi yami. Thembi. Ya yini ebusuku kanje? Ukhalelana. Nginenkinga sengizala imbuzi.
Imabafe Insurance, hello. Unjani? Hello. Ngakusiza. Ngizokulima imali zomnyana amasashona. Uba igama lakhe. Ubheka inkosi Sidwedwe Emlangeni. Ufike kanjani? Hayi bokubaleka ingane lokho. Kubaluleke kakhulu Ngihlala niwabuza nama-customer. impela. Ayike washayiswa i-truck ngithi uyathwayiza emgaqweni. Hayi ngeke. Uyabona nje uzosimoshela imali lo muntu. Ube happy ngempela yena ngempela azabhayize. Angazi ngempela ubenako nje ukuthithiza. Yini ubesopa? Mhlawumbe utshwala. Ubedakiwe? Angiboni sisi. Angiboni ukuthi uzokwazi ukuthola lo 5 million. Hayi bona ngangigila yini sengikhokhela ngayo yonke le minyaka. Hayi ngeke. Akwazi phela. Angithi akuhambe obhalisela ilonto njani. Ka-Raf. Hayi mhlola. Uthini ngale mali amade ngiyikhokha sonke isikhathi? Ngiya-understand ukuthi ubukhokha. Ukurobha lokho. Lalela. Awenze kahle umsebenzi wakho. Yehlisa umoya. Ngiyawenza kahle. Ngiyawuza umtshophi ngiwenza kanjani umsebenzi wami. Imali. Manje mina Lokima yehlisa umoya. Uthi umnyeni wakho ubesebenzaphi? Mhlambe ube udokotela noma ube yini? Khonisa ube umashonisa owaziwayo. Kanti yazi mina bengithi uzothi mhlawumbe ummeli. Usho ukuthini? Usho ukuthini ngempela ngoba lo umsebenzi nje ungcono kabi. Usho kodwa ukuthi akuwena umbulele. Ngingayenza kanjani into enjengaleyo? Asazi phela mhlawumbe ubufuna imali. Siyanazi phela nabafazi bamanje ukuthi ngingenza noma yini ukuthola le mali. Ayasazi nizonginika le mali uma ningafuni ngizonisuka. Lalela. Kusingaze sifike kusuweni. Wena ehlisa umoya ngizokusiza. Funa sazi ukuthi lo myeni ufe ngalendlela afe ngayo ngempela yini. Waqeda kodwa umatric. Yebo waqeda why? Cha ngibuza phela ngoba ngishingane ka first year yazazi impawu zomgwaqo. Izimsakaza nje le truck ubebhekeni. Uzama ukuthini ngempela? Nawe bingakusakaza nje uwena. Hayi. Uyabona angiboni. Lalela ke uzoshiya ama details akho. Uzosendela ku-email le yethu elapha. Siza ulibheka kabanzi lo. Angithembisi ukuthi ngempela uzoyithola le mali noma cha. Ngoba funa sazi ukuthi ubani ubebudedengu. Ngoba sikwazi ukukhokhela umuntu mhlambe bekuyi-suicide nje. Ngithi accident ikhokha double. Lalela. Uyaphi lapho ubuya lapho. Ingathi akuhambi kahle. Ngiyazi ukuthi umuntu mase engozini nemoto ukhokhela idouble. Kodwa kumele sibe nesiqiniseko sokuthi le ngozi ingozi ngempela yini okanye ihleliwe. Usuyanginuka ke manje. Angazi ngisingabuza wena. Uyabona ukuthi ungoshela isikhathi. Angingimoshela isikhathi. Ngiyabona ke uma ufuna ukuze emahhovisi ethu ngazizela wena mathupha kodwa sikuzomela siphene. Siphenyisise phela ukuthi lo muntu akukho ukukhoshosho ubenzakalayo. Bese ngimngcwaba nini ke mina habe. Awu. Kanti awukamngcwabi? Ngilinde le mali nje. Shame kwakubike lokho ngoba phela ke engathi impela uzothi ukuhlala emakhazeni kuze kuphenyisiswe ukuthi uyayithola imali noma cha. Hayi sengizobambela amaKristu ke nami ngilinde. Hayi ingileke. Usuzozwa ngathi ke ungakhohlwa njalo ukusenda imininingwane kuleyo email. Ulungile bye ke. Angazi kubona nje.